Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Siyanxusa kubo bonke abantu abalalele njengamanje njengokuba kunxusa uNkulunkulu esemazulwini ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli elishunyayelwayo njengamanje lombuso wezulu nokuphenduka nokuthethelelwa kwezono ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esazambulile kuwe wakunika ubufakazi ubuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungaxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyele nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayeza nasuke ifundisa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini, sicele nokuthi izwi lakhe liwele emphefumulweni wethu, lithele izithelo zokulunga egameni lika Jesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele namacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola umoya ongcwele elusa izimvu zakhe eziholela kuKristu Jesu, yena yedwa oyindlela neqiniso nokuphila. Sheshisani nithatha amaBhayibheli bangcwele, sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Amen. Siyonibingelela bangcwele bazalwane, abakholwayo nabangakholwayo nabasasebenzela ukukholo. Sinibingelela nonke egameni lothando lukaNkulunkulu olumangalisayo ngegama lika Jesu Kristu umninimandla onke. Siloke sifile bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele ukuba yinye inkosi, munye uNkulunkulu, munye umoya, yinye inkolo, munye umbhabhadiso. Egameni lika Jesu Kristu. Uma iBhayibheli lithi yinye inkosi, yinye inkolo, okusho ukuthi iyodwa inkosi ebusa ngaphezu kwawo wonke amakhosi angavela. Melithi futhi inkolo iyodwa, okusho ukuthi nezinye izinkolo zingavela kepha egcineni azinamsebenzi, ukuba iyodwa inkolo. Uma ungekho kuloyo nkolo, maye kuwe.
Siloku sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abathwala izwi ngokuthembeka bafeza konke uNkulunkulu ayekuyalile ngabo, balihluphekela balifela. Sibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzela wona ngendodana yakhe uJesu Kristu eyafika ngomusa nangothando lukaNkulunkulu nangeqiniso likaNkulunkulu ayelithembisile lafezeka ukuzosifundisa indlela yeqiniso nokuphila evela ngoJesu kuphela. Ngekho omunye ongasisa kuleyo ndlela ngaphandle kwaJesu. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abathembeke ezweni. Bakwenza konke ayekushilo njengomyalelo wakhe sebegcwalisiwe ngomoya engcwele nokukholwa kwabo ezwini likaNkulunkulu. Bangcwele sengizakhele izitsha eziningi ngokushumayela iqiniso. Abakholwayo noma bayakholwa nalabo abangakholwa ngokuba leli ivangeli leli alikhethi. Yayizwa lo ndaba le. Libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. Lisika umzalwane ethuyayo esontweni. Lisika umfundisi emi kwipulpit ethu yashumayela. Lisika umuntu ongakholwa eseza uzokholwa. Uthi umbhalo bathi sebekuzwa bahlabeke enhliziyweni. Mawucabanga yini kuhlabeke inhliziyo? Glory to Jesus Christ. Ukuba izwi likaNkulunkulu lidila nenhliziyo. Ingakho etshela abantu ukuthi inhliziyo ingumkhohlisi futhi yimbi. Uthi ubani ungayazi, uthi mina Jehova ngoba ngiyayihlola imidlinzo yomuntu. Ngihlole izibilini zakhe. uNkulunkulu akadili nenyama ngaphandle, udila nengaphakathi lakho. Ufune ukuya lapha enhlizweni yakho uyikhombisa ukungcola kwayo. Ingakho uJesu ethi ngokuba enhliziyweni kugcwele ububi, ubufebe, ukuphinga, ukuntshontsha, ukubulala, inzondo namanga lenkohliso. Nangempela inhliziyo yakhe yakufakazela ngoba uyazi ukuthi unamanga nawe. Uyazi ukuthi uyisifebe, uyazi ukuthi uyisiphingi. So uma ngishumayela angishumayeleli ukuthi ngenze abangani nabantu. Into yokuqala leyo kumele uyiqonde ngokushumayela kwami. Angithunywanga ukuzokwenza abangani nezwe. Ngithunyelwe ukuzofundisa abantu izindlela zikaMnini Mandla onke. La emhlabeni kunezindlela zabantu asebezakhile zabo. Okuwukuthi mawufika neqiniso likaNkulunkulu uzobatshela ukuthi lezo ndlela zabo aziyisi indawo bese uphenduke isitha. Yayibona lo ndaba le. So le ndaba le uma iphila ivela kuNkulunkulu. Ithi ukukholwa kuvela ngokukholwa ngokuba lowo olungileyo uphila ngokukholwa. Ukukholwa kuvela ngezwi. Yizwi engilishumayelayo. Yizwi elihlukumeza inhliziyo yomuntu othi uyakholwa bese imveza incwadi ukuthi akakholwa bese acasuka abheke mina. Libe lisho iBhayibheli athi uJesu hlolani imibhalo ngokuba niyona ninokuphila okuphakade iyona efakaza ngami. Kepha ngeke nize kumina ukuze nithole ukuphila. Ngokuba uthando lukaBaba lukho kuyini. Uthi angizifakazeli mina, angizidumisi mina. Kepha lowo ngithumileyo uyena ofakaza ngami. Ngokuba ngenza njalo okuhle phambi kwakhe. Mina angizikhukhumezi, angizigaji, angiziboni ngingcono kunomunye umuntu. Ngihamba ngezwi engilishumayela ngokukhuthala nangokuzinikela. Lithi iBhayibheli abavangeli bahluphekela ivangeli. Abaprofeti bahluphekela ukukholwa. Abazalwane bazodlula ezinhluphekweni nezilingo. Eliphi levangeli olifunayo? Leli elenza ukuthi ube comfortable.
unethezeke wena udle amagrebhisi ngama toothpick elithi udle wena isono ngefork and knife. Ngabe elakhe into uNkulunkulu ongithumile mina waphela ngokwembhalo yakhe angambulela yona. Angambulelwanga umuntu ivangeli noma ngabe kuthiwa ngaphenduka ngizwe imfundiso komunye umuntu kepha kayena uNkulunkulu wami. Naye akazange azambulele futhi izwi. uNkulunkulu onika ini ukuhlakanipha. Kubhalwe phansi eBhayibhelini mzalwane. Musali ukuphakamisa abantu. Mawukuthi wena ube umfundi ngaphansi kwami, mina bengikufundisa izwi kabani. Uma sowufundile wena, mawuqhubeka ufunda uNkulunkulu ekwambulela izinto, ngabe uwambulelwe yimina noma uNkulunkulu besebenzisa mina ukwambulela wena? Wasuzifunela uNkulunkulu, wayesekwambulela more. Wena uNkulunkulu okusizile not mina ngibe iveseli lokuthi ngihambise umyalezo. So le ndaba le yokuzikhukhumeza ayisindawo ebungcweleni. Mina mengikutyala nje ukuthi umfundisi wakho umfundisi wamanga ingokuba into ayifundisayo ayifakazelwa eBhayibhelini. Ngabe uyayithanda leyo nto noma ngaba uyithandi, anginandaba ukube egcineni izwi ekumele wena ufunde ukulazi ulenze. Uthi uJakobe, uma kukhona kunina noma phakathi kwenu oswele ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu. Nami ngaguqa ngacela kuNkulunkulu ngingakwazi ukuthi yini ukukholwa, ngisalandela abaprofeti bamanga omprofeti bamanga T.D. Jakes no Joel Austin no Dr. Miles Monroe. Abantu laba abafundisa abaduma umhlaba wonke kuleke ngefundile nale yamaKristu esimanje manje. Iyamotivate kakhulu. Nami ngangifuna ukufana nabo. Ngangithi uma ngisindiswa noma ngizoshumayela, ngishumayelela ukuthi abantu ngibatshela amazwi ukuthi bakhuthale empilweni ukuthi baphokophele phambili, uNkulunkulu uzobanika more. Bathi ngesikhathi ngifika uNkulunkulu wangivula amehlo ukuthi angishunyayelwa kanjalo mina. Mina ngifuna abantu bathathe izwi lami eliphuma kumina, balise kubantu, bathathe abantu abalethe kumina. Bezophenduka ezonweni zabo, bezofuna insindiso ngokupheleleyo. Mina ngafika ngavumela lokhu uNkulunkulu asezambula njengokuba eyikho. Angizange ngiqhubeke nokubhebhetheka kwinkanuko yami yokuthanda imali. Ngacela uNkulunkulu ukuthi angithethelele, angiphe amandla, angiphe nokuhlakanipha. uNkulunkulu uyasinika ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha lezi zinto engizikhulumayo akuzona ezami, ukuba kwezami mhlawumbe ngabe ngizikhuluma ngokwami. Bathi njengoba yonke into engiyikhomba ngithi eBhayibhelini. eBhayibhelini. Asihambe seBhayibhelini. Wena umoya womona nomoya wenzondo nomoya wongazi nomoya wenkohliso nokulutheka wenza ukuthi wena ungalifuni ukuzwa ukuthi kuthini iBhayibheli. Ubheke mina ukuthi kuwena ngaphakathi khona insila engakugezeki igezwa yizwi likaNkulunkulu. Enza ukuthi wena ungakwazi ukuzwa izwi kepha uwahlulele ngokwenyama. Ubheka abantu basize ubakale ngamehlo njengamanzi ophuthu ukuthi hayi mina ngeke ngizwe ngomuntu ohlala emgaqweni. Mina ngeke ngizwe nje ngomuntu ohamba ngezinyawo. Mina nje ngifuna ukuthi ngitshele umuntu osephumelele. Omunye uthi wayezitshela ukuthi noma wayehlonipha kakhulu abantu abafundile sakhula. Kepha uthe mase uhlakaniphile wayesebona ukuthi no, inhlonipho ebalulekile ngaphezulu kokufunda. Ngokuba ungafunda ugcwala impakamo bese ungasabahlonipha abanye abantu. Bese qhamuka umuntu ongafundile kepha ugcwele inhlonipho, uthola ukuthi nokuhlakanipha kunaye ngokuba ukuhlakanipha akulandulelwa isitifiketi. Ukuhlakanipha akulandulelwa yini? Isitifiketi. Isitifiketi siwumkomelo ukuthi uphumelele kulento obuyifundela. But impilo inokuhlakanipha kwakhona. Njengoba kunemiyalelo yokuhlakanipha empilweni. Ungenzi komunye umuntu into ongeke uze uthande ukuthi yenziwe kuwena.
ungafisi into yakamakhelwane wakho, ungayintshontshi, ungaphindi, ungabulali, hlonipha uyihlo nonyoko. Lezo zinto lezo njengoba zikhona nje, ngiyazi ukuthi wena manje ushadile, uma zange wenze lutho uziphilela nje kahle, unkosikazi wakho akuphingele noma umkhwenyana wakho akuphingele, kungakuthokozisa yini lokho? Uyayazi impendulo. Uma wena ufuyile noma unenkomo, ufika inkomo zakho zinhlontshiwe, kungakuthokozisa yini lokho? Uma wena unezingane uzele, uhambe wena uthi uyobulala omunye umuntu ukuze uthole imali ukuze kondle ingane zakho, ungathanda yini wena kubulawe wena ukuze omunye umuntu ayokondla ingane zakho zisale zilambe na? Ngiyazi ukuthi impendulo kulezona zonke lezi zinto cha akukho ongakuthanda. Ungathanda yini ikhulunywe kambi ngawe uhlentshwe? Cha, ngeke uzuthanda. But uyahleba, uyaphinga, uyantshontsha, uyabulala, uqamba amanga, ukhatha abantu. Unenzondo. Vele lezo zinto ziqhamuka kuyona inzondo. Yabona bekuthiwa uyasindiswa, mawusindiswa. Mengitshela umuntu mina ngithi yabona umuntu uyasindiswa. Awukwazi ukwenza izinto obuzenza ungakusindiswa kwinsindiso. Amen. Awukwazi. Ingakho kuthiwa umuntu omdala mkhumule. Mawukhumula umuntu omdala kuvela umuntu omusha owakhiwayo ngokukaNkulunkulu. So uma wena uzofunda kule nkolo yobungcwele, awukwazi uqhubeka uhlebe, usizakale ngokuhlupheka kwamakhelwane, usizakale ngokulimala komunye umuntu ngenxa yokuthi lo muntu wena unenkinga nawe. Lo nkulunkulu lesimkhonzayo wathumela uJesu emhlabeni ukuthi azofundisa thina ukuthethelelana, ukuthi ngoba uNkulunkulu mesiyakena nathi siyocela ukuthethelelwa asithethelele ngokuba nathi sithethelele abasonayo. Uma siza kuyena singafuni ukuthethelela abantu abasonayo, kepha sifuna ukuthethelelwa nguye. Thina singabantu abangamaxoki ngokuba sifuna kwenziwe okuhle kithi, kepha sikwazi ukwenza okuhle kwabanye abantu. Impilo uNkulunkulu ayifunayo akusiyona leyo. uNkulunkulu akafuni isikhethe ubuso babantu sithi hayi ngoba uBright unemoto enzima uyena ufuna abe nesikhundla ngoba usebenza kahle. Lo ngokuyahlupheka kufanele ehlala lapha ngasemnyango ukuba kenzi lutho. Kepha lo muntu uyakholwa udlula lo muntu lo ohamba ngemoto. Thina sehlulela ngendlela yasenyameni. Lo moya ngiyawukhuza kubantu abathi bayakholwa. Uma ulazi iBhayibheli you understand ukukhumela kwami ukuthi kuyisekelo seBhayibheli. Ngikhuluma amazwi kaNkulunkulu kubantu ababiziwe uNkulunkulu ukuze bona bahlole imibhalo. Kuthi nalowo othi usafuna ukuzokholwa methi mebheka indlela engishumayela ngayo athathe iBhayibheli lakhe alifunde. Afukuze aze afunde uqonde yabona incwadi le ngempela lo muntu lo yonke ekhuluma uyithatha phansi. Okusho ngempela iBhayibheli njengoba ngicabanga ukuba abantu abaningi bacabanga ukuthi iBhayibheli iyaziphikisa noma incwadi engaphelele noma labhalwa abantu incwadi engenawo amandla. Yabona bese beze eBhayibhelini bafuna ukuthatha izinto abazosebenzisa ukuthi balwe ngazo. You understand? Ukuzidefenda noma ukuzilandulela. Noma ke into ezokwenza ukuthi empilweni iBhayibheli linamazwi onke okuphila. Mengithi amazwi onke okuphila, linamazwi onke okuphila. Kepha wona mawuzokhetha amazwi wafunayo eBhayibhelini azosebenzela wena for that particular reason. But ngeke azakholele kuNkulunkulu. Ngibuyela kule nto ke ukuthi umuntu methi azi mina ngifuna igolide. Mehambe enhlabathini lekhuwa ngibiwa khona igolide. Ngisho ehlakane neDiamond ngeke azalibone ngokuba ingqondo yakhe kuphi ikwigolide. You understand? Ahlangane nayo lonke inhlobo yamatshe ayigugu abizayo but yena afuna igolide. Mengalitholi igolide kulo mhlaba othayina umsebenzi lenhlabathi. Ngeke ufikile kule nhlabathi wafika wathola wonke amatshe ayigugu. Yena wafuna igolide wangalithola. Wadlula amaDiamond. Abantu abafikayo beze befuna ingcebo ngempela bafuna yonke into. Bazothi nje ngifuna noma ngabe yini ezongikhulisa imicebo wami kulomhlaba lo. Afika athola igolide alithathe, athola iDiamond alithathe, athola isafiri alithathe, athole lonke inhlobo zamatshe azithathe.
ukuba yini yonke into uyibona iyigugu. Kepha kulowo yena wazi ukuthi igolide kuphela eliyigugu uye enhlabathini eyofuna igolide. Kanjalo ke nabantu mebesuka beyiBhayibhelini. Basuka beyiBhayibhelini ayofuna lento efunwa uyena. Mengayitholi leyo nto leyo akakholelwa eBhayibhelini. Kepha umuntu ofuna ukufunda nokuqonda nokukhula ufika buke yonke into iyigugu eBhayibhelini bese athathe akhiwe aze apheleliswe ekubeni umuntu onokuhlakanipha. Nami ngizinikele leso sikhathi ngino 3 years ngihamba noNkulunkulu. Angishumayeleli ukuthi abantu bangithande and angishumayeleli abantu baphendulwe yimina. Ngishumayeleli ukuthi abantu baphendulwe uNkulunkulu. That's why ngingakhathalele ukuthi bangaka abantu abathi amen. Bangaka abantu abathi lento ishoyo iyiqiniso. Ngijabuliswa ukuthi abafowethu abazwa iqiniso, abafowethu labo angijabuliswe isibalo sabantu. Ngijabuliswa ukuthi nginabo abafowethu engihamba nabo. Nginabo omama engihamba nabo. Nginabo odadewethu engihamba nabo. Ngokuba yini bona bazibonile bengaphelele base bamkela leli izwi elibenza baphelele. Izwi likaNkulunkulu mzalwane elethu sonke kepha lamkelwa yithina sonke. Baningi abantu abafundisayo angiphiki. But uma ukuthi wena awukho kumoya uzokufuna ukukhathamisa mina nomfundisi wakho, ungakhathalisi imfundiso. Ukukhathalisa nomfundisi wakho uzothi umfundisi wami ukuhamba ngemoto. Why yena ehlezi ehluphekile ecela imali? Why ecela edinga usizo kepha uthi uNkulunkulu? Umfundisi wami unakho konke. Ngoba yini wena wahlulela ngokubuka. Mina ngahlulela ngokomoya, ngokwezwi. uJesu azangafike emhlabeni acebe. Nami angibhekile inzuzo. Uma engibusisa uNkulunkulu ngengcebo, but akusho ukuthi angisuke eqinisweni. Uma uNkulunkulu engifundisa izindlela zakhe, akungenzi lokho ukuthi ngisuke eqinisweni. Uma uNkulunkulu evumele ukuthi ngificwe isimo sokuhlupheka, akungenzi ukuthi ngishiye iqiniso likaNkulunkulu. Iqiniso likaNkulunkulu limile. Uma ngiguquka, ibani oguqukayo kanti? Umuntu noma izwi? Uma kuwukuthi guquka umuntu usho ukuthi izwi alishintshi. Umuntu oshintshayo. Ushintsha ingqondo yakhe. So iBhayibheli ke lifundisa thina abantu ukuthi ngokuba sesinensila yokungcola kwincwadi yamaRoma sahluko 12. Sesinensila yezimfundiso zokucathula kwezwe ezisibophayo ukuthi thina sifune into ngokuba izuzisa wena inyama yakho. Kepha umphefumulo wakho ayizuzisa. Understand ukuthi into ethandwa inyama yakho ayithandwa iqiniso. Into efunwa inhliziyo yakho ayifunwa iqiniso. Iqiniso lifuna umuntu ozolamukela iqiniso enze izinto ngeqiniso. Kepha inhliziyo yakho kwenzeka ngalesikhathi eklasini nefunda uphasa omunye kangcono, wena ucabanga ukuthi khona wrong ngaye umnyanya esikhundleni sokuthi ufunde kakhulu ukuze nawe ube ngcono ubheka umakhelwane. Kwenziwa ukuthi nasemsebenzini bese nisebenza omunye umuntu bethola ipromotion wena uyacasuka. Ubona ufanga le promotion ithola uwena. Yenzeka lento ngesikhathi umuntu esethe unkosikazi uthi lo yankosikazi akamfanele fanga uthathwe yimina. Umoya lowo, umkhobholo, umona nenzondo nokuhala. Mawuze emngcweleni leyo nto leyo ishiya ngaphandle. Ngokuba uzoba isidalwa esisha esiphila ngeqiniso. Mozophila ngeqiniso awuphileli into wena ngivuna wena. Singazikhohlisa abantu emhlabeni ngengibona abantu befuna ukuphikisana nami. Ngibe ngibakhomba iBhayibhelini. iBhayibheli alishintshi. Ngisho ungangiphikisa mina uthi cha hayi ke ngifuna ukuzwa wena ke uthini? Ngithi mina lithi iBhayibheli. Hayi asiyeke iBhayibheli sikhuluma ngani? Asikhulumi ngokuphila. Ayisho incwadi yezenzo sahluko 25 verse 21. uAgrippa
Awuhlehle ku20. Kuthe mina ngisakhohliwe Usahle ukuthi ko5, right? hambani nime nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke alokhu kuphila. So manje mengiye eBhayibhelini, why wena ungasafuni ukuzwa iBhayibheli elikhuluma ukuthi lamazwi lawa awani awokuphila? Wonke amazwi aseBhayibhelini awokuphila. Izinto zenzeka zabhalwa phansi ukuze kufakazelwe amandla kaNkuluNkulu nabantu ababenikwe izwi nabantu ababemelene noNkuluNkulu isiphetho sabo siba njani. You understand? So ngiyazi ukuthi uNkulunkulu unamandla uma kuwukuthi ngezwi lakhe wadala izulu nomhlaba. Yonke into wayenza ngezwi. uMoses azange amolwandle ngezikhwepha zakhe avule amanzi. No, kwathiwa akakhomba induku. Waqhamuka izwi lathi khomba induku. Uyacabanga ukuthi amanzi anamandla kangakanani? Amanzi akagugula le ndawo le abulala yonke into njengoba enza ngesikhathi sikaNoah. Lapho umnini imandla onke wawayalela amanzi ukuthi ahlukane phakathi ukuze kuhamba abantu bakhe. Abantu bakaNkuluNkulu abazilweli bona izimpi zasemhlabeni. Njengoba enza izimangaliso eGibhithe, enza izibonakaliso ngoMoses. Kukhona abantu abafana noJambre, noJanis, noBalaam. Abantu abayizanusi nabathakathi abakwazi ukwenza imilimo. Yonke into uMoses ayenzayo bafuna ukuyenza nabo bayabona ukuthi iyenzeka. Kepha kuhambe kufike le khona uNkulunkulu ebavezela ukuthi ningakwenza okunye, kepha okunye ngeke nikwazi ukwenza. Ngokuba mina ngaphezulu kwenu. So uNkulunkulu ukhipha abantu ehluphekeni ngamandla akhe, abenzele indlela lapho bengaboni khona ngamandla akhe kuphela uma bezokholwa kuyena. uJobe wahlupheka ukuhlupheka onzima. Ukulahlekelwa ingcebo, izingane, agule. Ukugula okubi okumenza ukuthi agcine engasahloniphekile. Kepha azange aze amthuke uNkulunkulu. Into ayifuna ukuthi wayezihlola ukuthi ngabe ngenzeni uNkulunkulu. Njobe ezibuza nje ngobuya zifuna ukuthi yini ngabe ngenzile nami siyangifica leso sikhathi. Uhlupheka kungifice. Hayi kancane kungifica uhlupheka. Ngifuna ukukhala ngithi uNkulunkulu yini ngenzile? Yini ngempela ngoba ngenzeni? Ubuza imibuzo engisho izinto ezicashile lokufuna. Bathi uNkulunkulu athi ke eBhayibhelini bonke lapha kwincwadi yaJakobe sahluko 1 verse 3. Lawo mazwi lawo angenza ngikhumbule ukuthi kukhona into ethi uJobe eBhayibhelini. Khona into ethi uJosefa eBhayibhelini. Eyadayiswa abafowabo. Yahamba yoba isigqile eGibhithe. Yaphinde futhi yadayiswa eGibhithe, yahamba yovalelwa ejele ngamanga nangenkohliso iminyaka ewu10. Ingenzanga lutho. Kepha izange ize iphume endleleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayeyibekele ukuthi ayiphakamise egcineni. So uNkulunkulu uma sibekezela sihlala kuye phezulu kwazo zonke izinhlopheko, uyena okwazi ukusiphakamisa ukuze ubufakazi nodumo kube ngolwakhe nabantu bazi ukuthi lo muntu asimazele olubi ngokuba uyakholwa, simazi ihlupheka waphakamiswa uNkulunkulu wakhe. Eyizo lonto leyo. So lezi zinto lezi uma sekufika lokuhlupheka ubone ukuthi sengumthwalo yasengisaba ngisho ukucela usizo kubantu ngendlela abantu abangabuka ngayo. Abantu bazothi uba noNkulunkulu wakhe akasakholwa yini? Wayepho esigxeka thina sikhonza amadlozi bekuzobuya zofuna imali kuthina. Yayizo lonto leyo. Ngenxa ukuthi sekufika izimo bathi ukhuleka ukuthi uNkulunkulu ngicela wenze indlela nomusa ukuthi wena wedwa ukwazi ukuvezwa ukhazimuliswa. uNkulunkulu ubhale phansi eBhayibhelini uthi akho kulinga okunihlelayo ongaphezulu kwabanye abantu. Kulokulingwa lokhu okunifikelayo. Kuthi kufika uNkulunkulu usuke seyazi indlela azokusindisa ngayo. Njengoba enza nalapha kubantwana bakaIsrayeli eGibhithe olwandle libomvu.
ngesikhathi bona bemingasolwandle babengazi ukuthi bazoya ngalaphi bebona amagibhithe eza. Kepha uNkulunkulu wayesaya ingakho abayisa ngale yandlela leya wabahambisa le yandlela ngoba wefuna ukubakhombisa amandla akhe. Kunendlela njengamanje oyihamba empilweni yakho. Ukholo lwakho liyahlolwa. uNkulunkulu uyazi ukuthi why kumele ube kulesigaba okusona. But umbuzo wodwa, ngabe uzohamba uzisindise noma ngabe uzolinda uNkulunkulu akusindise? Zuthule izinto lezi. Mawusindisa wena, uNkulunkulu amandla akhe ngeke asabonakaliswe ngoba le ndawo ufanele ufike kuyona ngeke usafika ukuze amandla akhe abonakaliswe. Yezwa lona. Uzobona wena izinto zihamba kahle ngoba uzama ukusindisa kwesikhashana. So usuzothembela kuphi emandleni akho? uNkulunkulu usuzomlahla. Kanti ukuba bewulindile, indaba yokukholwa injalo ngekukhohlise mina. Ukuze ukholo lakho lupheleliswe, uNkulunkulu ufanele adlulise emlilweni, uhlolwe njengegolide. Uma kuwukuthi wena uyiphepha, ingakho uzama ukuzisindisa ukuze ungashi. Uma ukhona ingakho wazi ukuthi lapho uzophela ubomlotha. But uma uzazi ukuthi wena uyigolide ilapho khona uzothamba uNkulunkulu, uthi mina uNkulunkulu noma ngabe yini ozoyibeka phambi kwami, wena ozongenzela indlela ukuthi ngidlule kuona. So kuzofika izinkinga abantu bethi akayi mseneza ngomeni, uthi wena cha. Fika izinkinga kuthiwa hayi hambani emsamo, uthi wena cha. Athi omunye ayikhona umprofeti engimanziyo onamanzi, uthi cha. Mina ngiphila ngokukholwa, ukukholwa kwami kwavela ngizwi. Ukuphila kwami kwavela ngizwi. Ngakhiwe ulizwi oza kungiphilisa. Ehluphekeni kwami konke ulizwi uza kuyenza indlela. Ngokuba uJesu uthi ke umuntu ozama ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Ingakho abantu begijima izangoma, begijima izinyanga, begijima zonke lezi zinto abazenza abayemsamo. Ngokuba yini? Bafundiswe ukuthi indlela yokuphila ufanele wenze something ukuze kuphume something. Yezwa lonto leyo, khona le kuthiwa faka imali uzobona. Labantu abamemgaqweni. Uthi omunye uyadansa, ame ngesitayile esize, aphoze. Mewafaka imali, anyakaza aphinde ame. Uphinde ufaka imali aphinde anyakaza aphinde ame. Faka imali uzobona, yabo? So ilo mgilingwaneke le eyenzakala emhlabeni. Hayi mina letha 500 rand ngikunika amafutha. Letha 250,000 rand ngikunika amafutha into ezokulapha. Isindise le ithemba lakho lohlala lekuyona njalo ngisho ungafika umuntu azokutshela ngoJesu ngeke uzosindiswa. Ukuba wena uthembele kulawa amafutha lawo. Shudwe umuntu nalawa amafutha mefa nawe sekuphelile ngawo. Mina ke uNkulunkulu wami akanasiqala akanasiphetho, akabhubhe akazeli akalali. Yena njalo. Uma ngidlula esimene esinzima ngiyazi ukuthi ukhona uyayazi indlela. Ingakho ngiguqa ngikhala kuyena ngithi angiceli ukuthi uNkulunkulu ususa lento manje phambi kwami ngithi mina uNkulunkulu ngicela ungiphe amandla okuthwala lo mthwalo engibhekene nawo ngize ngidlule kuwona. You understand? uNkulunkulu ufuna abantu ababekezelayo emhlabeni. Ubona imndeni nje nemishado iphela ibhubha nabantu bayesheshe bayeke imisebenzi ngokuba abakwazi ukubekezela. Lemhlabeni sindiswa ukubekezela. Lemhlabeni uma ufuna ukusindiswa ngempela usindiswa ngokubekezela. Awukwazi ukuze emngcweleni usanengqondo nensila yasezweni ufuna ukuthi uzoyiqhubha le emngcweleni. Awukwazi inhlobo. Benike Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala ivesi lesithathu. yes. Nazi lokho ukuthi ukuvivinya kokukholwa kwenu. Ukuvivinya ukukholwa lwethu Kuveza ukukhuthazela. Kuveza ukuthi thina sibe kuqale kubheke ukuthi siyakwazi ukubekezela. So ukukhuthazeka kuvela kuphi ekubekezeleni. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo. So ukukhuthazela lokhu ukukhuthazela ekutheni wena uhlezi ezwini imisebenzi yokuphelela upheleliswa ngezwi. Ezo lonto leyo. Uma kukuthi mina ngakha umuntu. Bengithi ngakho umuntu mina. Lo muntu lawo uthola ukuthi amadlebe akanawo, epha abanye abantu banawo. Lo muntu ngicabanga ukuthi uzozwa ngani. Bese ngithi hayi ngakho umuntu ophelele. Yezo lonto bese ngithi umuntu omakaphasiswe ngoba uphelele. Ngizosho amadlebe akanawo nje uzozwa ngani. Ngizosho naye
hayi phela hayi uzaba indlela yokucabanga into ongayisho engabe uqala phansi umsebenzi ulungise yabona mengaphelele mekuthiwa emngcweleni fanele ngifunde ukuthethelela uma inhliziyo yami ilikhulu lapho ekuthetheleleni ngithi ngifuna ukusindiswa kepha iBhayibheli lithi funda ukuthethelela kepha mina ngikwazi hayi ngiyashoda kumele ngiqale phansi ngiyolungiswa ngiqale phansi ngilungiselele ini ukuthethelela mekuthi nginomona lithi iBhayibheli yipha iba nomusa ube nozwelo mina mekuthi nginenkinga nokupha fanele ngiqale phansi ngiyophelela ibhijwa ngisho uNkulunkulu indlela yokuphelela ibhijwa ke kulezi zinto ke ngikutsheleke imfihlo hamba ufunda ukuzila ukudla uqaphansi ngedolo thandaza cela uNkulunkulu akusize abulale lo moya ngaphakathi womona umoya lo womona uphume ukuzila ukudla ucela uNkulunkulu akusize bese kuzoba umoya wempakamo ewoma uzibona ungcono kunabanye abantu usathi uzongena emngcweleni lo moya lo ngeke uzuphase la ngoba indawo yabantu abathobekile le uzongena uzophakamisa uzoziphakamisa wena uzobukeka njengomuntu ongaphelele ekhaya uba ungena endaweni errong so uma ukuthi uyazibona nje mina ngiphakeme uyatshela futhi inembeza yakho uthi ayazi ngiyazitshela mina hamba uqale phansi uthi uNkulunkulu ngingcolile ngicela umoya wempakamo ngiyacela ungisize ungibulale lo moya ngizibone nami ngifana nabanye abantu do you understand yabona uma njengoba ngishumayela mekufika umuntu enamasingili efaka amacici asike isimo sokumatheka ngisho akakuphumule no miyekeni akeze nakho wena mesungcwele asike sokutshela abantu asa kufanele wena ufuna ngabe ugqoka kanjeni umuntu wesifazane no akuyona ndawo yakho leyo iBhayibheli etshela umuntu wesifazane mafunda ukuthobeka yilowo nalowo akafundisa akhuluma izinto ezakhayo nomakhelwane ungamahluleli umuntu yekela umuntu onikiwe izwi ukuthi afundise akhe umuntu uNkulunkulu odile nenhliziyo njengoba sithi iBhayibheli bathi sebekuzwa lokho bahlabeke enhliziyweni basebebuza uPetru bathi madoda abazalwane siyakwenza njani na wathi uPetru phendukani babuza uJohane uMbhapatisi bathi yini kumele siyenze wathi uJohane uma unemajazi amabili noma unamajezi amabili noma unezikipa ezimbili nika lo ngenakho umuntu okudla enza njalo qhamuka amafama amasosha manje thina senze njani uthi ningahluleli abantu ngendlela engafanele oqhamuka abatheli sibentela senze njani uthi nina aneliswani lokhu enikholelwayo abantu abaneliseki ngamaholo abo baze bantshontshe emsebenzini baze bagwazisa abantu baze bathatha imali yomgwazelo ngenxa yomona akayifuni uNkulunkulu lo amaphoyisa abapha abantu abangafanele axhaphaza abantu amanye abo hayi wonke njengoba nathi emngcweleni uma kone umzalwane ezweni kuthiwa amakholo akushiwo ukuthi ikholo amakholo mase kuzoba abantu abanomona unokudla akafuni ukupha so lezi zinto lezi you understand ukuthi uma uzemngcweleni uzofundiswa indlela yokuthanda omunye umuntu njengoba nawe ufuna ukuthandwa uzofundiswa indlela yokuphila nomunye umuntu njengoba nawe ufuna ukuthi uphele nabanye abantu mawusizakala ngokulimala komunye umuntu uthi uyamthanda uNkulunkulu lo muntu lowo uyakumthethelela amsuse ebubini amguqule amenze ingane yakhe usale wena uyilo muntu omubi noma ngabe kuthiwa akakwenzanga lokho kuloya muntu kepha wena usumume phambi kwamehlo kaNkulunkulu ngokuba usizakala ngobubi komunye umuntu ungasizakali ngapha iBhayibheli lizoqondisa isimilo sakho sazi ukuthi uNkulunkulu odala izulu nomhlaba nayo indlela afuna siphile ngayo lemhlabeni lemhlabeni imhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi kepha thina sesizitshela ukuthi umhlaba wethu uthi uNkulunkulu niyakubusa but akuwona wenu uma ngibekwe emsebenzini kuthiwa ngimanager ngibusa esikhundleni sokuba imanager but akuyona inkampani yami indaba ezibhlungu lezo akuyona inkampani yami bese mina ngizibona ngathi inkampani yami sengifuna ukusabisa abantu ngixoxisa abantu sengibanjwe umoya kaSathane nalemhlabeni kunamakhosi kunopresident kunezikhulu kunabafundisi kunababishop but umhlaba nabantu akubona kwabo
abantu bangabaNkulunkulu. Wena funda ukuphatha abantu kahle, abantu bakaNkulunkulu. Emsebenzini funda ukuphatha abantu kahle. Ukuba lo msebenzi nalowo position wenikwe uNkulunkulu. Uma ngimlana mina ngifumayela ngikhuluma iqiniso, ngizonitshela izinto uNkulunkulu afuna sizenze. Uma qhamuka umalusi wamanga njengoba uJesu ethi ke khona amasela ngizokuya eBhasobhani ke isela ke leli. Bhasobhani uma ungakholwa hamba uhambe kuyena. Uzofika ngitshontshe nawe. Ngizobona sewundiza naye. Lalela. Angishumayeleli ukubona izibalo zikhula. Maningi amabandla anezibalo ezinkulu kepha ziya esihogweni ngenxa yokuthi iqiniso lika Jesu alikho ngaphakathi ebandleni. uNkulunkulu okhumula izinzipho zomuntu wesifazane ezokufakelwa. uNkulunkulu ogundisa umfana oyirasta izinwele. uNkulunkulu oyekisa umuntu odakwa utshwala. Makufika kumina isidakwa mina fanele ngisithande njengomfowethu isidakwa njengoba ngikhona njengoba ngifundisa. Ukuba nami uNkulunkulu wangithanda ngiyisifebe ngiyisiphingi ngishaya indlwabu ngiqamba amanga ngibhema insangu. Wangithanda uNkulunkulu wangibekela usuku lokuthi ngelinye ilanga ngiyofakaza ngamandla akhe empilweni yami. Njengoba ngimlana angikho ngcwele kunomunye umuntu. Ngifanele ukuphelelisa ukuqala uthandweni likaNkulunkulu ngenze yonke into angifundise yona. Njengokusho kwemibhalo. Wazibona ulungile emehlweni akho usuwile. Funda ukuhlolisisa imfundiso. iBhayibheli ilumakoya. iBhayibheli uma uNkulunkulu ekuphile umoya ukuhlakanipha uzokukhanyisela yonke into ekumele uyazi. Isinqumo esakho ukuba uNkulunkulu azange alimakho umuntu wamphoqelela ukuthi enze intando yakhe. Ingakho babuza ukuthi uNkulunkulu mekuthi unamandla okudala umhlaba. Why Paul avumela ukuthi uSathane alontuze awise uAdam noEva? Why Paul engamsusa uSathane emhlabeni njengamanje? No, understand lokho ukuthi uNkulunkulu yonke into uyibeke isikhathi sayo. Ngeke enze into ngoba kufanele kuvune wena. But kukho konke lokho ukwenzela indlela ukuthi wena ukwazi ukuthi uphilele yena khona kunjalo. Ukuba wona uAdam ngithi. Kepha isakhona indlela yokuthi siphinde senze kahle ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu enze kahle. Akamphoqanga umuntu ukuthi enze intando yakhe. Wamfundisa ukuthi empilweni khona okuhle nokubi. Ungakwenzi okubi. Mengithi mina nguNkulunkulu wakho nomdali wakho nobaba wakho nomenzi wakho. Manje ngikubeka le ngadini ungathinti la. Ungathinta yonke into ekhona ngaphandle kwalezinto engithe ungazithinta. Mase uzithinta uNkulunkulu ozomblame. Awuziboni wena ungalungile. Yabona ukuthi ngempela iself righteousness ibabulala kanjani abantu abangaqondi. Wena ubona yonke into engathi wrong wena right wena olungile. Iyona ke lento yenza abantu bangakwazi ukusindiswa. Abantu abaningi abasindiswa ngenxa ye self righteousness noma ukulunga komuntu emehlweni akhe. Abasindiswa ngenxa lo moya. So mina mengikutshela ngithi uma uze kule mfundiso le engifundisayo mina, uwaza neBhayibheli lakho. Sihlole imbhalo, ukholwe yizwi, ungangibheki mina. Ngoba mengifa namhlanje wena fanele usale nezwi engasoze labuna. Hayi ukuthi uthembele kumina. Ungani bese kufembe nethi wawe ngeke sisaphindeke sithole umfundisi. No, uthi uNkulunkulu akazishiyi. Engenawo ufakazi nengcosana. So understand ukuthi imfundiso ivela ngezwi. Yizwi ekumele ulazi ulenze. Yizwi ekumele ulazi likubuse. Mongabuswa yizwi, ukholo lwakho alunamsebenzi. Ukuba savela ngezwi siyakuhamba ngezwi. Yizwi elikhuluma zonke lezi zinto engizikhulumayo. Inyama ayinanzuzo. Kholwa yizwi kuqala ukuze uphile impilo yobungcwele. Yizwi elivela kuNkulunkulu. Maningi ke amazwi asekhona manje aqhamukayo. Kuyaphela kaNkulunkulu lona limlodwa. Uthi uJesu kwincwadi yaJohane isahluko 15.
15 ngithi uverse 15 mengaphosisi noma uverse 20 angazi isiqiniseko ngoba lapho uJesu uthi ke uma izwe linizonda yazini ukuthi nami la ngizonda ukuba uma beningela yayithola 15 uthi incwadi ngokuka Johane isahluko 15 verse 18. yes Uma izwe linizonda niyazi ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu. so uma mina ngishumayela lezi zinto lezi ezibhalwe eBhayibhelini njengoba zinjalo ngambula lokho kufihlakele kulabo abasathi ngifundisa kulabo abasancela ubisi kwabanye lezi zinto lezi azihambisani nabo ngokuba banezimfundiso ababambelele kuzona abangeke bavuma ukwahlukaniswa nazo ezenza ukuthi bazonde lento engiyishoyo kungeyona yami kepha kaJesu. Amen. Uma izwe linizonda yazini ukuthi la ngizonda mina ngaphambi kwenu. yayizwa lo ndaba leyo. So mina ngeke ngikwazi ukuthi manje ngizo-expecta noma ngilindele ukuthi nina nivumelane nami noma nivumelane nithande mina ekubeni anithandi izwi. Amen. Ungangithanda kanjani mina uhlule ukuthanda izwi? Ungalithanda kanjani izwi uhlule ukuthanda mina? Angiphinde leyo. Awukwazi ukuthi uzothanda uNkulunkulu uhlule ukuthanda umuntu oseduze kwakho. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu nomthanda umuntu oseduze kwakho uhlule ukuthanda uNkulunkulu. Into eyodwa le kepha ngathi izu2. Sho ukuthi ukuze ukwazi ukuthanda ufuna ufunde uNkulunkulu ukuthi uthandisa kanjani, uNkulunkulu uthanda kanjani, uNkulunkulu ufuna sithandane kanjani. Wenza lokho kushiwo yizwi ube sewuphelelisile othandweni. Lapha mawuzofundisa izinto ezikhuza abantu kwizindlela zabo zobumnyama lindela ukuthi uzoba isitha kubona. Uma belingabezwe Uma thina besikhuluma njengabaprofeti benu bamanga nabafundisi benu bamanga izwe beliza kuthanda okwalo. ngabe ligcwele ibandla njengoba sishumayela ngabe sinabantu abaningi abasilandelayo ngoba ngabe sikhuluma lezi zinto lezi abafuna ukuzizwa. Kepha lokhu ningesiko abezwe. Kepha ngokuba asibona bezwe Nganikhetha mina sihamba ngokukhethwa yizwi. kungalokhu izwe linizonda. Ingakho izwi ke yabona kele abantu bayiphatha lencwadi kepha bayizonda. Ngiyakutshela mina abantu bayiphatha iBhayibheli kepha bayizonda. Ngokuba uthi uma belingithanda benizokwenza imiyalelo yabo. iBhayibheli inemiyalelo. Uthola umzalwane phethe iBhayibheli kepha uthuka inhlamba, kepha uyanxapha, kepha uyazonda, kepha uyabulala, kepha uyafeba. Ufaka amazinyo njengoba manje athu umzalwane uliphethe iBhayibheli into ekhuluma against noma emelene nalezi zinto azenzayo kepha uyiphethe lencwadi. Umfundisi ame phambi kona inqambe lamanga azaqede. Lo nithi amen. Akhanda rashaba hallelujah glory to God. Ngapha into eyishoyo iphikisana neBhayibheli ngenxa ukuthi ubuvila buhlasele kubantu. Noma belibona iqiniso eBhayibhelini uyasaba ukubuza umfundisi. Hayi phela inceke kaNkulunkulu. Lo moya usanibusa namanje njengoba uEnigma emela abantu ngokuthi abatshele izinto ezwakala kamnandi abatshele zibekise neqiniso likaNkulunkulu. So mengithi mina ngiyambuza noma ngithi lezi zinto ezishoyo zimelene nezwi abantu bathi ugcotshiwe. Uyinceke kaNkulunkulu mina nginomono ngoba uNkulunkulu akangikhethanga. Akhangiswa ngokukhethwa ngeke ngifike ngime nani ukuthi mina umuntu onomona ngeke azangene ezulwini. Bese ngiphinde ngizoba nomona nomuntu okhuluma amanga. Bona ukuthi uthengelwe imoto. Uthi uJesu uma izwe lenizonda wabe mthengele izimoto. Why? Uthi uJesu incwadi yaLuka 6:20 ngifuna ukufazela ngeBhayibheli ukuthi utheni uJesu kwincwadi yaLuka verse 6. Then uzobe sewuzahlulela wena ngoba yini nina niphethwe umoya wamanga.
Uyanimbuza into mayikuphethe uma uthi uphethwe ikhanda kusho ukuthi ikhanda linamandla ngaphezulu kokuqonda kwakho kuwena. Uyagula ngale ndlela ukuthi ikhanda liyakubusa ngaleso sikhathi libhlungu. Yezwa lonto. Uma uphethwe isisu awukwazi ukusicontrol isisu sikwenzisa lento lesifuna ukuthi uyenze. Uma ukuthi awufuna ukuya toilet uthi hayi ngeke ngiphathwe isisu mina uzohamba wena uzitoilethele phambi kwabantu. Bese uyanuka ngoba uthi ukolozela ukuthi wena uphethwe isisu. Uma uthi uphethwe umkhuhlane ngeke uthi mina ngeke ngikhwehlele ngifuna ukukhombisa umkhuhlane ngiphathwe wona uzokhwehlela uzocinana ukuba yini leyo nto le ingaphezulu kwamandla akho. Namanga ke ababusa kanjalo abantu. Mina ngizwana namanga kepha uyakhuluma manga uyawaqamba manga uyakholelwa futhi amanga. Ngenxa ukuthi umuntu ufaka isuthi waqoka kahle ubona ukuthi ayiqiniso ngoba lo muntu ugqoka nje. Ingakho athi uJesu nina nahlulela ngokwenyama ngaphandle anikwazi ukuzwa. Abantu abezwa leminyama ngisho bona abazalwane abaningi abezwa kuba bahlulela ngenyama. AmaBhayibheli aniwazi. Ninamavesi enwazini kwazi kwacaphuna meqhamuka umuntu okhuluma njengami. Bathi izwi liphelele njengoba ngilambula nje anilazi izwi ngiyanitshela mina. And yona lonto ezoniholela ebumnyameni kakhulu ngoba nelwa ngenyama. Siveza imibhalo ukuze abantu babheke imibhalo yabona tshela iBhayibheli ngiliphathi isikhathi esiningi. Ngikhuluma into bese ngithi uBright akafakazi ngimtshela incwadi. Angiplani ukuthi ngizobhala phansi ukuthi namhlanje ngizobhala ephepheni ukuthi ngisofundisa ngani. Ngenzi lonto leyo. uJesu ubhalile kwincwadi yaLuka sahluko 21 verse 15. Uthi ngiyakungcwalisa ngiyonifaka ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha uyakuthola 21:15. Uthini? Ngokuba mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha. Uwe wena unginika umlomo nokuhlakanipha. Yonke imlana amacabanga ngikhuluma ngubani? Abangemelana nakho. Ingakho ngakwazi ukumelana nalento le ngoba yonke into esizama ukuyithi uyayiphetha ngithi iBhayibheli lethi kanje. Uthi lethi iBhayibheli wena utheni wena? Bakuphike bonke abayimpikini. Uthi awuphinde ubafundele. Ngokuba mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha. Yes sir. Abangemelane nakho. Bakuphike bonke abayimpikini. Yonke into mina ungayikhuluma mina ngiyazi ukuthi awuli nami. Ngeke ukwazi ukumelana nalezi zinto lezi ungakholwa. Ngoba yena ayikho lento kwena. Nginikwe mina umlomo nokuhlakanipha. Mengimlana ngizikhulumeli mina. Ukhuluma lo onginikile umlomo nani nokuhlakanipha. So izwi engilikhulumayo elakhe lifakazelwa iBhayibheli. Bengithe incwadi yiphi Luke 6 kulabo abajabule ababona ukuthi ngempela uyincika kaNkulunkulu enigma ngoba nakuhamba ngemoto uthengelwa abazalwane. Lalela mzalwane ngixoxela indaba mina lethi leBhayibheli. Wayesephakamisela amehlo akhe kubafundi bakhe wathi nibusisiwe nina abampofu. Bright awungizwanga. Ngithe ngifuna uLuka 6 verse 20. Yes, verse 20. Oh, verse 22. Nibusisiwe nxa abantu benizonda. Yes. Nxa benicwasa, benithuka, belilahla igama lenu. Ngokungathi libi ngenxa yendodana yomuntu. Yonke into mina uma ungikhuluma kabi noma ungidelela noma mhlawumbe unginyokolota noma ungizingela ngenxa kaJesu anginankinga ngoba ngiyazi kuyisibusiso lokho. Thokozani ngalolo suku. Thokozani ngalolo suku. Nigxume ngokuba bhekani. Umvuzo wenu mkhulu. Umvuzo mkhulu kuphi? Ezulwini. Okay. Ngokuba oyise babo benza njalo kuba profeti. Kepha maye kini bacebileyo. Ngokuba niyamukela induduzo yenu. Ngokuba konke ukujabula kwenu kulemhlabeni. Maye kini basuthiyo kalokho. Maye kunina enakho konke lemhlabeni. Ngokuba niyakulamba. Ngokuba egcineni nizolamba njengesicebe esihogweni sisacela amanzi sisasha namanje siyahlushwa umlilo. Maye kini bahlekayo kalokho. Maye kunina enihlekayo. Ngokuba niyakulila nikhale. Nina nisizakalayo njengamanje enijabulile nisajabuliswa amahlaya nama-movie nenjabulo yasemhlabeni ngoba egcineni nizokhala maye kunina. Maye kini nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani. Awuzweke nali le verse engifuna sihlale kulona. Lithi iBhayibheli maye kini uma
abantu bonke bekhuluma kahle ngaye yebo ngokuba oyise babo ngokuba oyise babo benza njalo kubaprofeti bamanga. so ngibuyela kulento ke ukuthi nabathi abantu nginomona noenigma ngoba uthengelwe imoto abantu sebebangakanani abafundisi abakhona bekhuluma iqiniso abahleli eBhayibhelini. Ngikhuluma ngomuntu othi ukhuluma ngoJesu ubona ke vela ku TV bese abantu bamzwele ubona ukuthi unezikweletu nami nginezikweletu but angeke ngikwazi ukuhambe ngi-advertise lokho ukuthi nginezikweletu. Wonke umuntu unezinkinga but yabona lento ukuthi athengelwe imoto mina ngibe ngikhomba iBhayibheli abantu bengafuni mina. Umehluko lapho uyakukhombisa ukuthi uthini umbhalo ungiphindele. Maye kini nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani Yes. ngokuba oyise babo benza njalo kubaprofeti bamanga. Angisho ukuthi mina ngingcono ngithi iBhayibheli liqinisile ngoba lisho lama kube ukuthi wonke umuntu ungumqambe manga kepha uNkulunkulu uqinisile. So izwi lakhe elifakazayo uma ninenzojabulisa ukuthi hayi mina nginomona ingakho ngena abalandeli akungimangalisi. Akukho ngabalandeli angikhathazwa izinombolo mina nesibalo sabantu. Ngikhathazwa imphefumulo mina yamukela izwi ngokwembhalo. Yonke into engikhulumile ngingazange ngiyiphethe yonke eBhayibhelini kepha iseBhayibhelini. Singathi mesidlala lentshumayelo manje yonke into engitshele yona ngikuthathe ngikufake ivesi nevesi ukuba yonke lento le njengoba uJesu ethi ngizakunika umlomo nokuhlakanipha ngikhuluma izinto zeBhayibheli. Awusale songinika lapha ya kwincwadi ka yamaRoma sahluko 12 sengivala ngayo verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane Ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ngomusa nangobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu. sinikela ini Imizimba yenu. okay asike siphinde sithi kuyihlaba sihlengeleze sindlale phansi le ndaba le. Ukunikela umzimba wakho bese athi kube njani Ibe ngumnikelo ophilileyo onjani ke ongcwele okay othandeka kuNkulunkulu. othandeka kubani kuNkulunkulu. uma unikela umzimba wakho wamukela izwi ezolo le wamukela izwi. Ngiyanincenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo. Unikela umzimba wakho ezwini. Yabona lezwi sithumelayo lifuna indawo emzimbeni yomuntu. Uma lithola indawo enhlizweni yakho lifike likhiphe izithelo zomnikelo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. So uma uzwa izwi awenzeni mina. Uma usindiswa awenzeni mina. Noma kuthiwa uyanikela ebandleni awenzeni mina. Unikele emsebenzini kaNkulunkulu. You understand? So manje umuntu hayi manje ufuna ungitshela ukuthi le mali le enikelwayo idliwa uNkulunkulu kaNkulunkulu ngoba msanisenza izilimi imali kaNkulunkulu leyo ngoba imali idliwa yini. We understand ukuthi mina njengoba ngimla ngiyafundisa. Angikaze ngiyokufundela ngithola iqualification ukufundisa. Bathi ngifundisa ngokuphila. And impilo yami ilele kulokufundisa. You understand? KuneBhayibheli encwadi kunencwadi kwincwadi yaseKorinte engifakazelayo ukuthi mina njengoba ngifundisa nje ngifanele ukuphila ngalokho okunikelwayo. Lokho ngeke sikufihle. Bathi angikwazi ukungqwaba ngithi sengishumayela ngemali lo ngithi kufunakala imali yokwenza ukuthi kufunakala imali yokwenza ukuthi lokho uma ukuthi mina sengizama indlela zokuthi abantu bahlezi bekhokha izimali mina sengiyangiqwaba. Kepha iBhayibheli lithi okunikelwayo unikelwa emsebenzini kaNkulunkulu. And labo abafundisayo ngezinto zikaNkulunkulu ngithi incwadi leyo yokuqala yaseKorinte sahluko 9 ufuna uverse 7. Kubani oke aye empini Awuhlehle kancane uqale from verse 5. asinalungelo yini lokuhamba nomzalwanekazi ongumkethu njengabanye abapostoli nabafowethu ebenkosi noKefasi na
kanti yimi kuphela noBarnabas esingenalungelo lokuyeka ukusebenza na? Kubani oke aye empini ngezakhe izandla ngezakho izindleko na? Kubani otshala isivini angazidli izithelo zaso na? Kubani owalusa umhlambi angadli ubisi lomhlambi na? Lokhu ngikusho ngokwabantu nje na? Nomthetho kambe kawusho khona lokho na? Ngokuba kulotshiwe emthethweni kaMose ukuthi awuzo umpostoli uPaul uyothatha uthi kulotshiwe kwenza into eyenziwa uJesu. Yabona njengoba ngifundisa ngithatha ngiyokubhala ngiyokufaka kuphi lapho khona kubhalwe khona into engifundisayo. Njengoba ngenza lokhu ngenzela ukufakazela ukuthi mina nabapostoli nabaprofeti noJesu simoya munye. Angikhulumi okwami. Njengoba kubhaliwe emthethweni kaMose kuthiwa kulotshiwe emthethweni kuthiwa ungabopheli inkomo uyisebenzise ifake isifonyo. Kufanele idle ukuze ithola amandla okusebenza. So njengoba kuthiwa mawutshala isivini ubhekile ukuthi wena wenze njani uhlomule nawe udle. So uma ngiyempini angiyingezindleko zami ngithunyiwe uNkulunkulu onginika izikhali zokulwa. Ngisebenzela uNkulunkulu mina ngiyinceku yakhe. Angisebenzeli ukuthi mina nina ningikhokhela imali. Nina nenza lokho uNkulunkulu akuyalile. Hayi ngamandla ami, hayi ngokuqonda kwami. Uma wena ngavumi ukuthi ukwenze lokho, ungakwenzi, awukwenzeli mina. Batho okwenzayo ukwenza ngomyalelo kaNkulunkulu. Amakholwa ambulelwe umoya ongcwele enza lezi zinto lezi ngaphandle kokuthi ancengwe. Akufanele uncengelwe ukuthi wena ukhiphe okweshumi noma umnikelo. Akufanele. Umsebenzi wami ukushumayela ngiphilela kona uma unga-understand. So umsebenzi wami ngokushumayela nje. Uma nithi iBhayibheli ke kulotshiwe emsebenzini emthethweni kaMoses ukutheni? Ungayifaki inkabi isifonyo xa ibhula amabele. Yes. Manje uNkulunkulu ukhathalela izinkabi na? Ngabe uNkulunkulu ukhathalele thina yini na? Noma ukusho ngenxa yethu impela. Akakhulumi ngezilwane. Uqobo lwazi ukhuluma ngabantu njengoba ethi ngenxa yethu na ukhuluma ngabantu abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ingakho ngithi iBhayibheli linemqondo ocashile kulabo abangakholwa. Yebo kwalotshwa ngenxa yethu. Kubhalwe ngenxa yabantu abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngokuba lowo olimayo kufanele alime enethemba. Ulima enethemba. Nobhulayo abhule enethemba. Nalowo obhulayo ubhule enethemba. Lokwabelwa lokuthi abelwe ukuthi njengoba sisebenza kunokuthi nathi uma kwenziwa lezi zinto nathi sinelungelo lokuthi uma kunikelwa nathi sihlomule kulokho kunikelwayo senze izidingo zempilo. You understand? Ngeke ngikhulume ukuthi hayi i-microphone ifile. No, kufanele ngithenge insipho yokugeza amakhwapha ayanuka. Kufanele ngithenge into yokugcoba. Kufanele ngithenge i-under. Kufanele ngibuye ngithenge uthayi nebhantshi elisha. Kufanele ngithenge izicathulo. Njoba ngihamba ngevangeli. You understand? But angeke ngikwazi ukuthi ngizothi hey phela kufanele ngikhokhele ngoba ngiyashumayela. No. Uma thina sihlwanyela kini okomoya. Uma sikhuluma izinto zikamoya kunina kuyinto enkulu yini uma sizovuna okwenu kwenyama na? Uma sizovuna ke kwenu kwenyama njengoba nisebenza nginesebenza ingane zenu zisesikoleni angithi umani yebo ingane yakho ekhokhela school fees uyithengela uniform. You understand? But lapha uyifundisela ukuthi ezulwini uyifundisela ukuthi emhlabeni nawe ngelinye ilanga unethemba lokuthi kuyoba into ethize. You understand? Mina umsebenzi wami ukufundisa wena nengane yakho nomkhulu wakho nogogo wakho ngifundisa yonke into. Ngifundisela abantu ukuthi balungele uNkulunkulu ozobuya azokwahlulela abantu abaholela ezulwini. You understand? Amen. So mina umsebenzi wami ukufida wena ngokomoya sikhuluma izinto zikamoya ngikhuluma okwenyama. Okwenyama azosala lemhlabeni. You understand? Amen. So angikwazi ke ukuphanda ngevangeli. Akulonela ukuphanda asidayisi ivangeli lamahala. Ngisho mina abantu abenza izinto eziyaliwe eBhayibhelini bazenza ngokamoya abazenzi ngoba nakubenzela umhlengi noma benzela ubright. Benza ngokuba uNkulunkulu bazwile izwi lakhe bayalenza. You understand? Uma kuthi anginikele umuntu ngeke ungibone ngithi
ngiyozama indlela yokuthi ngibenze bakhokhe. Nope, ngiyahamba ngiyocela usizo njengabo bonke abantu. Cela ungisize. Cela ungiboleke. Cela ungisize. Cela ungiboleke. Kubuhlungu ukuboleka, kubuhlungu kuloko ucela usizo. But isimo sike siphoqa. You understand? So, ngaleyo ndlela leyo uma ngase ngibuke lezi zinto ngithi mina yabo ngophela ngiyahlupheka ngimele lento mina ngifanele nginami ngisebenza umsebenzi wami bese ngiyaduba indaba zokushumayela ngithi ngiyofuna umsebenzi. Ngelinye ilanga ngiyoma phambi kwesihlalo sekubheka umphefumulo ekuthiwa kwamele ngisindise. Kuthiwa ngenxa yakho labantu abasindiswanga ngeke wathanda izinto zasemhlabeni. Ivangeli ngiyalithanda lidelelekile njengoba silishumayela. Lithatheka kancane njengoba silikhuluma ngoba abantu babheka ukuthi lemhlabeni kufanele sibe nemali. Imali ifanele sibe nayo, fanele sibe nama skills nama qualification ukuthi sikwazi ukuthi senze indlela zemali. But ke singalahli umbuso ngokuba egcineni zonke lezi zinto sizozishiya ngemuva. You understand? So yilokho nje ebengithi ngifuna ukuveza ukuthi uma sizinikela siyiminikelo ephilileyo bese thini ngokuba ngomusa nakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu. So umnikelo ongcwele lowo mawamukela izwi wena uzokwenza konke okushiwa izwi ukuze wena kuNkulunkulu akwazi ukuhlala kuwena ngoba mawamukela uJesu usuzoba umnikelo njengoba uJesu aba umnikelo kuNkulunkulu oyiphungela imnandi. Yezwa lonto ukuthi umzimba wakhe wenza yonke into eshiwo uNkulunkulu into efuna uNkulunkulu. Ilokho kuphela ukwenza ukuthi ube umnikelo ongcwele phambi kwaNkulunkulu. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ukukhonza kwethu makube nokuqonda. Singavele singamakholwa kepha siqondi sivele sivuma yonke into eshiwo abafundisi. Ningalingisi lelizwe. Singafani nabantu basezweni. Kodwa niguqulwe isimo bese kuguqulwa ngokwesimo sibe basha. Ibentsha ingqondo yenu. Ingqondo ekumele ishintshe so izwi lizosebenza ingqondo yakho ukuthi liguqule. Ukuze nibe nokuhlolisisa. Ukuze sikwazi ukwenza njani? Nibe nokuhlolisisa. So mina abantu bayangixaya ukuthi mina umuntu befundisa into ngiyayihlolisisa. Mawucabanga wani ngihlolisisa? Uboshe mina ngizenza ngcono. Kepha iBhayibheli liyangivuna. Ubani oright kanti? Yimina noma iBhayibheli? Kanti mengenza lento esho iBhayibheli ngirong yini kanti? Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Kanti why sithi wozana amaBhayibheli enu usiwavule sihlole imibhalo? Ingoba sifuna nina nisizakale. Nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle, nokuthandekayo, nokupheleleyo. Lezo ndo lethini? Yile ndo lesifundisa abazalwane. Ayikho enye into kutshela mase ubuthi yini ngifundisa ngeBhayibheli ukuthi abantu bazindlela zikaNkulunkulu bahambe ngazo kuphela abangazazi ngibafundise. Yini ngokuba ungambulele hayi ukuthi ngiyachoma ngokuba into ayenzile ngeke ngikwazi ukuphika lokho. But angimkhulu ngiyena umpostoli ngiyena umprofeti. Ngincebe ngisisebenzi nje esivumile ukwenza intando kaNkulunkulu kuphela. Angibhekile izinamba nezibalo zabantu kubangakanani. Indaba ilokuthi abantu abaphendukayo ngabe bahamba ngokweqiniso lezi zikaNkulunkulu. Abangakufinyeleli sibakhuthaze ukuthi bafinyelele. Umsebenzi wami yilo yoba ngimla uJesu Kristu inkosi. Uthini uPetru ngesikhathi befundiswa sebezwa ukuthi lento lena yafika enhliziyweni. Lathi iBhayibheli bathi sebekuzwa lokho bahlabeke ezinhliziyweni. Base bethi kuPetru nakubanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? Wayesetheni uPetru? Phendukani. Uthi uPetru ke phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathize. Bese uphendukile sowubona ukuthi indlela ohamba ngayo ayikho right. Kufanele uzovuma izono zakho kuJesu. Bese wena ke ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Ungene ngaphansi kwamanzi bese usikufaka amanzi usitshela sithi mhlenge izoni siyakufaka ngaphansi kwamanzi siyakubhabhadisa egameni lika Jesu Kristu. Sovuka sokwisidalwe esisha ukuba lo muntu siyamgqeba emanzini lo wendala ngimanje uyavuma ukuthi uJesu uyinkosi. So mesenza lento le kuphalo ukhombisa ukuthi wena uyavuma ukuthi manje usuyashintsha impilo yakho. Uyaphenduka ngithi babhadiswa ke egameni lika Jesu Kristu.
kukho ukuthethelela kwezono zakho. khona niyakwamukeliswa. So mase uqalile sowuthintekile sowufuna ukufunda bese ke kuthiwa ke khona uyokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngeke uvele usamukeliswe, uyafundiswa indlela yokungcwele bese wamukeliswa ubungcwele kupheleleyo. Isiphiwo ke leso sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu Ngoba lesithembiso esaba bonke abantu. bonke abakude, bonke inkosi Abakude bonke uNkulunkulu yababiza ngamandla akhe. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala Wayesebayala wathini? zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Mefundiswa noma besindiswa abantu basindisela uNkulunkulu. iBhayibheli lithi ke baqhubeka bahlala efundisweni sobungcwele. So labantu bahlala esifundisweni kusho into ebalekile mase usindisiwe imfundiso. Imfundiso yasemngcweleni iyodwa ayiguquki. Ingakho ngithi ke yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni lika Jesu Kristu. Bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu ngokusho kwembhalo baza kusithinta kule mniningwane lo ibonayo ku screen. uNkulunkulu emuhle ayenza indlela uze ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu, uqhubeke nokuphila impilo yobungcwele, wamukeliswe isiphiwo sakhe, uhlale ezwini lakhe njengokusho kwembhalo. uJesu Kristu uyinkosi. Sicela sivale umkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu ezimpilweni zethu. Siyacela Nkulunkulu, njengoba izwi lakho Nkosi licije ngaphezulu kwenkemba ecije enhlangothi zombili, lihlabe Nkosi lahlulele yonke imidlinzo nemicabango engcolileyo, lisuse izimpilo zethu ebumnyameni, ngokuba wena Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi, uyisibani esizile ezweni. Siyakwamukela Nkosi ukuphila, siyayamukela izwi lakho eliyimbewu ukuba lingene ngaphakathi Nkosi emphefumulweni wethu, lifeze umsebenzi wakho omuhle Nkulunkulu wethu osemazulwini, egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Thatha udumo nenkazimulo manje naphakade. Amen.